Lifetime Solutions iniphasethe special esihle kakhulu kulonyaka. Black Friday esingakazi siyenze. Namhla siyayiqala ukuyenza. Enjengale, hayi siyayiqala ukuyenza. Lalela ke. Njengenyanga yamacala umkhulu bezisihlele phasi iqembu lethu. Sabona ukuthi cha ni baningi kakhulu abantu abakhalayo nosizo lwenu. Kunomama ufikile kumina emalangeni, engilisho igama lakhe. Kodwa uyazazi umama ufikile nje emalangeni. Ufikile umama okhala inyembezi phakathi kwesigodlo. Lo mama lo ngithinte kakhulu enhlizweni yami. Wangenza ngiqabange futhi ngijulo ngomqabango. Ngenxa yalo mama loyo, sakazosizakala kusizakale nabanye. Inyembezi zakhe zizwakele futhi aziyangezwela phansi. Ubhlungu usizo lwakhe ebangithulela lona ngilizwile ngenza ngiqabangana nabanye abantu abaphilayo kulela makade ahlabayo. Ningabantu besifazane nihlukumezeke kakhulu. Abantu besiza ngokunjalo, ngeke ngibashiye ngasemuva. Ningabantu nihlukumezeke kakhulu ngokuhlohlokana kwenu. Ngakho ke njengoba kuzo Black Friday, ngisasesinqumo esijulile engiqalayo futhi engiqinayo ukusithatha. Isinqumo lesi sime ngalendlela le. Yonke imithi under Lifetime Solutions inyanga yamacala yokutholakala ngo-R1000 from 24 November until 31 November. Ngikhuluma ngesithwalo, ngikhuluma ngesiphakamiso, ngikhuluma ngemithi, ngikhuluma ngamabutho, ngikhuluma ngoduma kaSibumbu, ngikhuluma ngo-once off, ngikhuluma ngomeqothando, yonke imithi. Ngabe uhambele ipartner yakho ufuna ibuye, ngabe uhlushwa ilwane ekhaya kakho, imithi yokubethela, imithi yokuqinisa imoto, yokuqinisa amakhaya, imithi yokuyicupha ukuthi ungasathakatheki, imithi yokucupha ipartner yakho, yonke imithi yethu ngokuhlohlokana kwayo. Abangayazi yonke imithi yethu, ngicela ukuthi bangene ku TikTok noma ku YouTube ngegama lesinyanga yamacala. Ba-check ama-video wethu. Ama-video wethu ngokuhlohlokana kwakhona. Akhona ama-video achazayo ngemithi ngokuhlohlokana kwayo. Ngicela ukuthi ningene khona bese uya-check ukuthi yimuphi umuthi noma yiphi into ozoyithanda ukuthi uyithathe kulo Black Friday. Ukhumbule 24 to 31 November only. Yonke imithi yethu belusola ngo-1000. Uma ngabe unekhaya ngabetheliwe ukugijima ilwane, namuhla makuphele konke lokho. Mose unyaka lo musha mawuqala abantwana bekhaya bathola imisebenzi, kube khona ukuthula noma ibombano phakathi kwekhaya, kube khona imali phakathi kwekhaya, abafuna isandla sonwabo kubamba imisebenzi, ungasebenzi la uxoshwe, usebenze la uxoshwe, noma ulana nendoda lekushiye, ehlelana nendoda lekushiye, usale nengane uwedwa. Thatha isandla sonwabo ubambe into zakho zibambeke. Amavideo ngachazile futhi amavideo ngakhiphile. Buyele emuva amavideo wethu. Uzowazi ukuthi isandla sonwabo siyenzani, ilimi lonwabo lenzani, ihlo lonwabo lenzani, umeqothando wenzani, intombi emhlophe yenzani. Yonke into yethu tholakala ngo-R1000. Yonke into yethu. Njengenyanga yamacala, there's no problem that in solution. Kusibe inkinga, kusho ukuthi isixazululo.